Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Aweshe babhem ngiyayikuthiwa kalukho lungafikile umlando kunendlela yazo yokuzakha wona njengomlando kaZulu. Lapha ke sikuphathele udwendwe lukaKhuzani. Kungalesikhathi ke kusekuseni ke lokamfoka Mpungose ke giyela ukuthi kuyabezwa basemsini bayacula ngaphandle bezosho ukuthi njeke lapha ke bakithi ke bamlethile umakoti. Phela kungalesi sikhathi ke kusempondo zankomo ekseni njengalesikhathi ke kubonakala kabasemsini ke behla ke lapha ke izimotweni ezibalethileyo. Labo kabaletheke njeke lapha kumakoti bemlethe kwaMpungose. Ingalesikhathi umfoka Mpungose ke ethi mangabe ke emile egcekeni la kubo ebona ukuthi ke nanga umngame sefikile bese ke giyela ukubona kumfazi wakhe. Lapha uKhuzani Mpungose ubehamba ke nefiyo la kube giya ehlangabeza kabasemsini ejabule. Ngalesikhathi ke jabule bekwamukela ukuthi ke kufanele vele noma kanjani ke kwamukela ukuthi njeke lapha kuzoba ke njeke lapha ke ubaba ke wesizwe. Sesenjalo ke futhi khona ke lapho kuhamba ngesikhathi kufike la khona ke umakoti kuzofanele ukuthi kakhuleke akwazi noma nje kuzofanele ukuthi umakoti ke eseke njeke lapha ke angene ke ngomnyama emsini kuzokhumbuleka phela ukuthi ke abafazi noma kumuntu ongumfazi ngokwesintu ke kuthiwa ke wangena ngomnyama ke emsini. Lapha ngalesikhathi ke ngena esungesa njeke lapha ke hamba ke nezinsizwa nodadewabo besungesa ke umuzi wakwaMpungose ngaphakathi egcekeni hayi ngaphandle njeke lapha ke bakithi ke bengena beround bezosho ukuthi ke sebefikile. Ngaleso sikhathi ke kusuke sekucaca futhi sekuke noma ngabe ngibani ukuthi ke nembala umakoti usengenile. Lona ke ukaMathenjwa uqhamuka phansi emanyiseni kwelaseJozini enyakatho nesifundazwe saKwaZulu Natal emngceleni waseSwazini. Kuzokhumbuleka ukuthi kozinye zezibongo zakhe uKhuzani ukhona lapho khona ke veza khona ukuthi ke njeke lapha ke indaba ke zenzeke emanyiseni kwelaseJozini abaningi ke baphiphitha bathi kwayinamanga lomfoka Mpungose nembala ke namhlanje umlando kuzokhandeka njengoba kamabutho ke onke efike noma ke kuvezile ukuthi kaphikelele ke enkandla njeke lapha ke bakithi ke mandaba nokuyilapho ke beyosingatha khona kumfoka Mpungose ufaka phakathi kuphakela umthakathi utshatha umfoka ngoba baqhamuka phansi kwaMandlakazi kwaNongoma ngaphansi kwenkosi uMandlakazi batheke nembala bewunongoma neqapho bazobe bekhona kuyona ke lomcimbi futhi ke sebekuvezile ukuthi ke nembala ke bayeza baculi ke bakaMaskandi bashilo bathi bafuna ukuzibonela ngabalandeli ke bakaMaskandi nabathandi ke bakhe uKhuzani imbala kanjalo ke nalabo kabathandi ke besintu njengoba sikhuluma ke nawe ke izintatheli ke sigcwele wona ke njeke lo msisi unkankile yilowo nalowo kusitholela ithuba lakhe lokuba ke ne-interview hlala ke nawe sodame sikulethela sikuvezela ukuthi ke yini eyenzeka ke kwelasenkandla. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.